Jesu ulingene nomfula basalwane awukaleni ulingene nomfula abaningi abaningi abantu emhlabeni baphuzile kuwo kodwa simanga kaphela akapela busa manje busa manje uyemenywa namuhla uyemenywa sheshisa yaphuthuma lentaba ithi busa manje busa manje akaphela manzo hlangothini woza kuJesu seliyashona Nkosi yami ithi soyikhonza Nkosi yami ngifike ekhaya ale Tethani nina obubi bonke salensuka phela beshani naYinkosi yamesa hlanzani kubo zenu emthonjeni uyani emthonjeni wegazi Nkosi wegazi hallelujah sheshisani iyaphuthuma lendaba iyashesha lendaba Nkosi yami seliyashona ilanga sheshisani phuthumani sekuze ufe ngeminako uya masijesu namjesu uvula isandla ngithi sheshisani nina sheshisani sekusawuvalwa Nkosi yami memeza njengoNowa uyani isekhona indawo ekhaya Nkosi yami akhethwa abalala muntu uthi Jesu wosani nesono senu noma sibopho kwegazi